7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. EZICANSI on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Welcome to Sex Indaba ngolwesine and sikhuluma ke imessage leyo yaka you equals you. Dr. Shabalala kunjani? Alex kunjani? Hayi ngiyaphila kunjani kwena? Ngikhona baba ngibingelele nomndeni wami Gagasi FM. Number 1. Yes, seqala kuyafudumala dokotela and abantu banama preferences ngikwi Facebook page le Indaba and the question is uyithanda njani and abanye abantu bathi no ntomzodwa kufanele thi sheva ushevi and abanye bathi babe namahloni ngawo. So kungaba yini enye into edokotela engaba ispark esishodayo kwi relationship just ukuthi umuntu uyathandana naye kumbe ku relationship naye but uthola ukuthi ngokungazinaki ezansi whether ipipi or ntomzodwa and then uthi bayi turn off kumuntu. Yes, now Alex le indaba ejulile deep ngoba manje kumele ngiyibuke ngobudokotela ngiphinde futhi ngiyibuke ngokwempilo ngokuphila, yes, you know, as umuntu. Now if uyibuka le ndaba, it all has to do with the health. You know, mangikhuluma ngehealth Alex ukuphila lokho. Now mina ke fortunately ninami emndenini wami so ngikufundele vele lokho engikwenzayo. Yes, impilo ngiyazi ngokwe textbook. Now indaba yokuphila kilele lana Alex ukuphefumula, if uzophefumula ufaka umoya wempilo ngaphakathi ukhipha umoya lo ekuthiwa carbon dioxide. So ukuphefumula kubalekile ngoba ikona lokhu okwenza ukuthi umzimba wethu uphefumule. Now so uphefumulisa kanjani umzimba? Sibuka specifically ukuthi yini kahle siyidingayo ekugcineni kwako konke ekuphileni kwethu. And sidinga into ekuthiwa iATP, iadenosine triphosphate, which is basically the basic level of form ye energy edingakala emzimbeni ukuthi umzimba uqhubeke uphile ukwazi ukuphefumula. Now lokho kulala ekuthenini idiet yomuntu ime kanjani. So sesibuka ke ihealthy ke lapho. Sesibuka ihealth including ilifestyle yomuntu, indlela umuntu aphila ngakhona. So indaba ye diet ibalekile because it anchors on ukuthi you need to have a balanced diet ukuze sithi umuntu o healthy. Now i-balanced diet sibuka ama components of i-diet ukuze sibalance isi-diet. Okay. Number 1 sibuka ama protein, number 2 sibuka ama fats lento ekuthiwa ama lipids, number 3 sibuka ama carbohydrates lento ekuthiwa ushukela. So lezo zinto lezo zibaleke kakhulu even ekuthenini untomzodwa ihealth yakhe izoba kanjani and izibalekile ekuthenini umdavazo uzophumelela ngandlela yiphiyona. Ihealth izoyistressa futhi again indaba ye health ibaleke kakhulu and sisazongena ke ekuthenini iziphi izinto ongayibuka in terms of ukudla ukuthi ukudle ukuze you know ukusimameke lapha na ezantsi kuntomzodwa. Alright, sinakuzwa dokhe khulunywa ngendaba yintwala. Abanye bathi ziyathelelana and then abanye bathi no ungalala nje nomuntu oneyintwala but ngaphandle kwazo akusho ukuthi khona isifo esikhona. Ziyangena nazo under ama STIs intwala noma amakhizana. Intwala? No, ayingeni under ama STIs intwala. Ama STIs we mean ukuthi ama sexually transmitted infections. Igama elidala kwakuthiwa ama sexually transmitted diseases kwangama STDs. Kwase washintsha ukuhamba kwesikhathi sasawabiza ama infections. So ukuthelelana kwazo ekutheni ngokuhlangana nomuntu onazo intwala. Then uzobe usayithola ke molelene. Kuya ngokuthi angithi zikephi lezo intwala lezo. Ayivamisile intwala ukuzinza kuntomzodwa. You know, zivamise ukuzinza endaweni ezifihlekile kakhulukazi indaweni oboya. You know, so umuntu wesifazane oshefayo akekho engcupheni ukuthi abe neintwala. Owesilisa? Owesilisa naye futhi kumele shefe, you know, ayinakekele naye ngokwakhe in terms of hygiene yakhe lapha na ezantsi. Right, so i-conversation yethu namhlanje njengoba sizokhuluma ngezinto eziningi nje sesingena na kuma STIs isele lapho ekutheni unama preferences but ayahambisana nesimo sezempilo. Is it a conversation okulula ukuthi uyiqale uma kwenzima sizoqalela yona ask udokotela anything ingaruneka any relationship or wona umdavazo at all ngenxa yobunuku mhlambe ke at times. So here's a question, doc. Some women have sat on this show like the last open line I think wena noMenelis saying ukuthi ipi eli circumcised nelingekho circumcised kwabanye abantu ihambisana nokungcola nezifo if umuntu esuke engasokile. Ithini science ngeso lika dokotela? Okay, now if uzobuka umuntu ongasokile umuntu loyo osanalo ujwabu lento ekuthiwa i-foreskin. So ujwabu lona lwenza ukuthi you know laphana ezantsi epipini ikakhulukazi around ikhinqi lenza kube moist, lenza kube
kube into elula for ibacteria ukuthi ikhule ngoba ngesikhathi kuvalekile kunemfudumalo ngoba isikhathi kunemfudumalo inkununu yakheka kanjalo inkununu kusuke kungcola ingakho mawukuthi awusokile kuyangimele mawugeza ulidonse ujwabu ulivule lonke livele lonke ikhanda utline khona indawo le ebizwa even now kuthiwa ifrenulum le ngemumva la ukuhlangana khona isikhumba nekhinqi even lapho uyaklina uklinisisa so kuya nangokuthi ke futhi ke exposed kangakanani kuzo lezi zifo esishoyo lezi kuthiwa ama STIs ama sexually transmitted infections ngoba zikhona ezinye izifo othi mawusokile ungayitholi kalula ikakhulukazi lento ekuthiwa iHPV human papilloma virus so iHPV idala into ekuthiwa ama genital warts ngikhuluma ngayo ngoba ibaleke kakhulu ngoba ukusoka kona kuyakuvikela kwezinye izifo kuyakuvikela futhi kwamanye ama infections sure uklina kanjani Ntombazodwa Dr is taking through ukuthi mangabe ukuthi unejwabu awusokile yini ongayenza yini ekubeka engcupheni as well but even the look do you shave does umuntu wakho even appreciate that and nalezi izinto okakhuluma ngazo inamba ke 0861 596 596 indaba eGagasini share with us nanobunzima kunama smell aqhamukayo and then abanye bazothi kuba manzi kakhulu awusazi noma i-discharge noma i-excitement inamba yiyo leyo 0861596596 i-reminder lolu hlelo is not suitable for ingane anonymous wendaba eGagasini soqala ngawe 0861596596 useGagasini siyakubingelela Sawubona Mr Alex yaphila Ngiyaphila bhuti kunjani kwena hayi sikhona futhi hayi semnandi njengamanje yes sure mfethu ngiyangazi ube TV ledlela emva kwakho ngicela ukuthi uyivale so that sizokuzwa kahle khona uzozwakala kahle number ethi Gagazi libamba ku 107.9 yebo ke anonymous yes yebo webhuti ngicela ukubuza ukuthi lapho kudokho ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi umulele nenza mhlawumbe ucansi nomuntu wakho uma ungachamelanga phakathi ngalesikhathi sokufanele uchame bese uyaphuma uchamele ngaphandle kuyiliqiniso kangakanani mhlawumbe ukuthi noma ngathiwa mhlawumbe umuntu wakho osukunaye ngaleso sikhathi mhlawumbe makukhona izibanyana akasuke nazo wena awukwazi ukuthi uthole makwenzeke ngaleyo ndlela okay imanje lo anonymous doctor okay now ukhuluma ngokuthi uchamela ngaphandle kumuntu wakhe instead of ukuchamela ngaphakathi ukuthi kukuvikela kangakanani wena ekutholeni izinto umuntu wakho anazo in fact yazi ake sibuke ngalendlela ngoba into ebalekile ukunderstanda ukuthi isitho sangasese somuntu wesifazane sihluke kangakanani kunesitho sethu ipipi uNtombazodwa uhluke kakhulu uNtombazodwa ingaphakathi lakhe ke ngalendlela yokuthi line pH iPH into esikhombisayo ukuthi indawo iacidic kangakanani versus ukuba alkaline and lo pH ibalekile ngoba kumele ibe at a specific point kumuntu wesifazane iyake ibe between u3.8 to 5 so that's slightly acidic Alex ngoba mawubuka iPH neutral iku7 so umuntu wesifazane mawuzochithela ngaphakathi kuyena uyayishintsha kahle kahle iPH yakhe uyenza ibe more alkaline so uzoba at risk of having ezinye izinto in terms of our infections kodwa if uzochithela ngaphandle kuyena okanye uzogqoka icondom mawulala naye yazi uyamvikela actually ukuthi angatholi izifo kalula ephenduleka bhuti hayi ngiphendulekile Alex ngiyabonga okay so kusho ukuthi impendulo kaDokotela njengamagama amafushane uyamsave umuntu wesifazane mokuchamela ngaphandle uma kuukuthi wena mhlawumbe ubuka irisk yokuthi khona iinfection obungamnika yona noma yakherishwa isemen not necessarily in terms of irisk ama infections sesikhuluma ngokuthi imbewu yomuntu wesilisa uma izongena ngaphakathi umuntu wesifazane generally iyayehlisa indaba ye-pH iyayinyusa i-pH towards ukuba alkaline so the question then would be advise umuntu wesilisa ochamelwe phakathi ukuthi enze njani as soon as kuphela umdavazo kuphela leyo round number 1 as promoting indaba yama condom ibalekile indaba yama condom ngoba manje i complex situation ka prep no PrEP it's very very complex
when it comes to understanding ukuthi kahle kahle lezi zinto zingengcuphe kangakanani. So number 1 i-condom. Umvikela kakhulu umuntu wesifazane mawuzofaka i-condom. Number 2, if kukuthi awuyifakile i-condom, wena ngokwakho as umuntu wesilisa be faithful ngoba manje uyahamba sicosha Alex. And i-pH ye vagina ibalekile ngoba if kukuthi uzocosha isifo ngaphandle usifake la ngaphakathi uyamlimaza lo muntu wesifazane. And then number 3, if kukuthi ke nikwi situation right niyathembana. Uma ungafuni ukummithisa chamela ngaphandle kuyena kunokuchamela ngaphakathi. Right, in case uzodokotela ekhuluma ngo PEP no PrEP and uzokwazi ukuthola leyo nto ichazwe ukuthi yini and ingakusiza kanjani uma ngasulalele I podcast. We had a conversation with my experts earlier on, uzoyithola nje kwi podcast ku Gagasi FM and then uzolalela ukuthi ke ihamba kanjani. Indaba eGagasini 0861596596 ngothatha nama VNs as well. Ma VNs 0789342827 angifuna ukuyijaha leyo. Thumela nje iVN yakho 30 seconds isikhathi eside kabi, so sizodlala only less than 30 seconds and wenze isiqiniseko sokuthi ucishile nanoma yini engemuva so that isound yakho izwakale kahle. Namhlanje sikhuluma about ubunono nama preferences, uyithanda njani into yomuntu wakho, whether ipipi or untomzodwa. Siqala ke ama VNs zakho then bese ngifunda nama comments. Alright, khuluma nathi sex indaba lihlelo alukho suitable for ingane luba njalo on Gagasi FM Thursdays from 7 to 8 and ikhona ke ne podcast yakho ungayithola ku YouTube and ungalalela na ku Gagasi app. Namhlanje sikhuluma mayelana ke nendaba ebalekile kakhulu. Ngayikhuluma ngenhlanzeko but nama preferences as udokotela esichazela. We've just learned ukuthi umuntu wesilisa is wenza into enhle ukusave pH ye nkomo kumuntu wesifazane mezochamela ngaphandle, but I invited ama VNs as well. Siqale ke la. Gagasi, welcome to Indaba. Gagasi sanibona dokotela no Alex, ngiyanibingelela nabalali bonke beGagasi. Sure sis. Mina nginenkinga lana, ngifuna nje ukwazi ukuthi ukhona yini umehluko phakathi kwayo mangabe ishefiwe noma ingashefiwe, ngoba abantu besilisa banokuthanda izinto ezingafani. Abanye bathi bayithanda ishefiwe, abanye bathi bayithanda ingashefiwe, nokuthi njengoba kushisa ke nje kanjena iphunga lawo lemvelo khona yini umehluko wenzayo mangabe nenza inkonzo noma ngabe lingekho noma ngabe likhona, khona yini umehluko khona lapho. Ngiyabonga. All right, siyabonga. All right, no thank you sister. I think umbuzo wakho balekile la. Preferences abanye bayifuna ishefiwe, abanye bayifuna kanjalo, and so the question is iphunga layo lemvelo nalo linga affecteka yini ngokuthi ishefiwe or not. Ithini advice kadokotela? I-advice is simple la. I-hygiene ibalekile. You know, ukuzigeza, ukuzicleana, ukuba clean, ukuzinakekela into ebaleke kakhulu leyo. Useyikhavile indaba ama preferences. Asifani, bakhona vele abantu besilisa abathanda engashefiwe, bakhona abathanda eshefiwe. Kodwa bottom line is i-hygiene iyona into ebaleke kakhulu, and indaba yephunga yazi likantomzodwa iya nangokuthi ufakane emlomeni. Ingakho ngisho ukuthi i-health iyona into egcine yenza untomzodwa aphefumule ngandlela thizeni, ngoba ibalekile yonke into esifaka emlomeni. Now kukhona izinto esiyake sizenze ngokungazi kodwa zibe ne negative effect when it comes to even ismell sikantomzodwa. Number 1 i-excessive alcohol, ukuphuza utshwala kakhulu. Lokho kwenza untomzodwa ukuthi angakwazi ukuphefumula ngendlela enhle, agcine esenesmell esibi, Bese number 2 sibhekelela ekuthenini umuntu udla kudla kuni, inhloboni yokudla. Ukudla okunoshukela omningi kuyamcindezela untomzodwa ngoba kushintsha even yona lento engisho ukuthi iPH evagina iyashintsha. Untomzodwa unento ekuthiwa ibacteria. Ibacteria into emlekelelayo lena ukuthi agcine acidity ye pH evagina yakhe inormal. So kunento ekuthiwa ama lactobacilli. Ama lactobacilli iwona lama bacteria aphila ngaphakathi kuntomzodwa. So anything ethikameza lawo ma bacteria iyamlimaza untomzodwa, and ushukela uyawacindezela lawo ma bacteria ukuthi amgcine untomzodwa esesimene esikahle. Utshwala ukudla okunoshukela okuningi, ikakhulukazi futhi ama energy drinks. Ama energy drinks ane caffeine eningi, anoshukela omningi. Bese kuba ke amafutha amabi. Amafutha amabi, amafutha lawa angekho saturated, amafutha ahlakazekile, lawa azinza kalula even eswini emkhabeni, and lawa adala even lento ekuthiwa unwanted weight gain. Yes. All right, so I hope uphendulekile. Responder as well, share with us the lessons, and mhlambe na mtshitha ngafona just to talk to us about ukutholile because sisibebuza la ngendaba ye natural smell
and nanobungozi bakhona. Ngithatha uZama Mkhize from Emerisburg. Welcome to Gagas. Hello, Alex, ngiyaphila Gagasini. Siyaphila Gagasini. Kunjani Emerisburg? Guys, sikhona futhi Alex nodokotela. Ngicela ukuphawula la kuyadokotela not ukuthi ngiphikisana naye but Alex ne. But ngicela ukubeka owami umbono kuleyo ukuthi mawunentwala once washefa ziyahamba or mawulala nomunye umuntu eshefile awuyitholi. Intwala Alex zisifo sesizulu ekumele sikhishwe ngendlela yesizulu. Ayida ushefile noma ushefanga ifuze ikhona ihlala zikhona. That the more izikhulu izinza makadunazo zikhula nazo. But the time ushefile isuke zingekho because indawo yokuqasha ayikho. But mina mangifika ngilala nawe ushefile unjalo mina ngingashefile zizosala because once sajulukelana ikasala mina izisifo sesizulu Alex not ukuthi ngibikisana nodokotela but I'm trying to explain ukuthi nje ushefile ushefanga mase unazo isuke zikhona mawungayikhiphanga ngaleyande indlela yesizulu yesintu sorry okay thanks Zama for that doc into balekile la ishoyo ngimuzwa kahle ubhuti and yazi ukuthini uright mayethi akaphikisani nami if engizwe kahle ngize ngasho Alex ngathi intwala akusiso isifo esiclustered under into ekuthiwa ama sexually transmitted infections ngize ngasho kanjalo ngize ngathi even intwala azizinzi kuntomzodwa ayivamsile ngishilo ngathi ivamise ukuzinza intwala eindaweni ezifihlekile kakhulukazi indawo ezoba noboya kanje angishongo ukuthi ukushefa kuyanciphisa ama chance of ukuthi uthole intwala ngithe intwala awuvamsile ukuyithola ngocansi in terms of ama sexually transmitted infections I hope you're not allowed Zama and thanks again for also saying ukuthi ikhona indlela yesizulu yokuzilapha sikhishwe ngaphakathi kwena intwala sizazivele ezisifo sesintu ngiyinotha but Alex bengithi udokotela mhlambe uthi uma ushefile ukushefa kuyona ndlela elule ukuthi ungayitholi kumuntu osuke nazo bengithi uyibeka kanjani bangiyeza explain manje sengiyamuzwa ukuthi all right no kezwakala all right ngiyabonga all right no siyabonga nathi. All right, I hear on the page Facebook and Mlungi says ukuthi I prefer ingashefiwe kukhona lomsindo that enhances umdavazo. Okay, ngibona kunama likes khona lapho. All right. And then because khona another okay, and then Linda says ukuthi ngithanda eshefiwe. Kuvele kube ngathi isivalo usho ke the brand ye yogurt and then bese kuzoba khona another comment evela on Facebook umtulo saying ukuthi okay the picture lesifakile akahambisani ke naleyo a position go to the page khona uzobona isikhuluma ngani and then Lindani says ukuthi yeah well thina majita sithi ke imnandi uma ingashefiwe again ukhuluma ngendaba ye sound eqhamukayo all right and then bese ezothi siboniso important lento show dokotela about ukuthi drinking alcohol kungaphazamisa nane smell and then bese kuzoba ukuthi I relationship iyaphela and omunye i-comment leyo evelayo and then bese kuzoba ke umjustice saying ukuthi umuntu wesifazane ayishefwe and then umuntu wesilisa nawe ke ube clean conversation ethi imayelana ke nanema preferences of ukuthi kumuntu wakho ufuna izinto zibe kanjani there was a comment eqhamukile earlier doc ebikhuluma ngendaba leyo ukuthi for ladies azuthi ubamanzi ngokweqile uzokwazi kanjani ukuthi ilokho kuba natural ukuthi vele respond to ubumnandi or I discharge naye ngenza ukuthi akube ngathi manzi ngokweqile umehluko uzobona kanjani umnikazi wayo okay now it discharge into evamise ukudalwa infection usuke una some form of infection so maningi ke ama infections ongaba nawo ayiveza nge discharge so I discharge into abnormal okay I discharge yona iba foul smelling in nature ingashintsha even umbala wakhona ungaba brown ungaba yellow ungaba even greenish foul smelling meaning ukuthi unuka kabi ngendlela natural so umnikazi wayo uzozwa ukuthi anginuke kanje ngokujwayelekile umnikazi wayo even naye upartner wakhe engakuzwa lokho ukuthi yazi kunuka kabi in terms of bayibiza nge-fishy odor smell yabo into engazathi ufishy and kwesinye isikhathi kuba ngazathi ufish obolile yabo so lokho ku-indication yokuthi kukhona infection ekhona so lapho kuhlukile kumele uhambe emtholampilo okanye uyobona udokotela
udokotela kuhlola kuxilonge abheka ukuthi ikhona yini ngempela infection ukuze uthole the appropriate type of treatment. Yeah. Whereas if kuukuthi uba manzi kakhulu during umdavazo nakhona kuyahluka uba manzi kakhulu to ipoint yokuthi awusekho comfortable or you know uba manzi kakhulu ngokuzwa ngokuthi abanye abantu bona mabeba manzi babanjani. So bayahluka abantu ngabanye. Yes, so kuya ngokuthi umuntu uyisima kanjani. Uyisima kanjani. All right, sure. Siyaqhubeka ne-conversation. My number was 0861 596 596 ngizophinda 0861 596 596 nako X ngakhona then ngithumelela futhi na ku Alex on Instagram. Sure, Anonymous, welcome to Indaba Isakazini. Lolu hlelo alungele ingane, just to remind you, and most lalela for the first time siba nayo njalo nje le show njalo. Yes, but is it right kunjani kwana? Yeah, well into network yesishaya manje njalo mfethu ngizobuyela kuwena as sithatha isport esi right okusona ukudluka nje la ukhona. Windaba eGagasini? Anonymous eThekwini sabona? Yes, but siyaphila mfethu njani mina? Okay, all right. Ngeke sikwazi ukuzo program mawuvula iredio ngizocela ukuthi uyivale so that sizolalela kahle bese siyaphendula. Yebo. Yes sir. Yebo. Yes, silalela qhubeka mfethu silalela. Ona ngibuze la umahla ukuthi kwazi kanjani udetermine ukuthi mhlawumbe unale nomuntu ngizothi ngathi ngikwazi ngikho kwi-topic ukuthi Alex ukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi uma ulale nomuntu wesifazane kodwa ufuna ukwazi ukuthi ngempela something ingane yakho noma kuyona yakho beside DNA ngakwazi kanjani. Okay. What happens when Anonymous is that njalo ngo Thursday woqala enyangeni namhlanje umhla ka30 so sibuza wonke ama questions akhona so because we have your number sizoyithatha then uzoba ukhola number 1 masisenze open line I'm sure dokotela uyokusichaza leyo ekutheni isebenza kanjani lento ye DNA yokubona ukuthi yakhe noma akuyona I'm sure ingasiza abantu abaningi so definitely nje ku show ye delandelayo izobasiza. Yes, we will accommodate that. Sure, we will do that. Sure, Indaba eGagasini. Conversation iyaqhubeka Indaba on Gagasi 0861 596 596 Thando Zuma Emerisburg. Welcome to Gagasi. Njani Alex? Siphilile kunjani kwana? Ngiyaphila nami. Yeah. Yaphila Doc. Ngikhona Ntokazi kunjani? Ngiyaphila baba. Yes ma'am. Yeah, nginombuzo la Doc. Ukuthi mengabe umuntu wami kade senza umdavazo naye uma ngabe sichamsana sobabili kanye bese kuba nokuthi ulokhuzana wakhe umnumzane wakhe akawukhiphi kumina enkomeni uyahlala nje sizumeke uphakathi kukhona nomthelela mhlawumbe omubi lapho noma mhlawumbe kukhona nobungozi obukhona lapho. Oh, okay. All right. Doc, nayi question. Okay, Ntokazi. Ngifuna ukubuza umbuzo oyi1 ngoba ngizophendula komgozi. Ngifuna ukubuza ukuthi uyahlela yini noma uhleli? Ngavala. Wavala. Yebo. Hayi then manithembana ubhuti faithful now faithful and ni belong to each other only then abukho ubungcuphe abukho umgozi ngoba ukube kuthiwa awuvalanga bengizothi bukhona ubungcuphe bokuthi uzokhulelwa. Yeah. So ngoba uvalile abukho ubungcuphe abukho ubungozi bama infections yikho ukuthi njengoba ngisho ukuthi ikubeka esimeni sokuthi sperm sakhe masingaphakathi kwena kushintshe nje iPH kodwa ke kuya nange overall health yomuntu. Okay. Yes Ntokazi. Oh hayi ngiyabonga Doc bengibuza lo mbuzo ngoba sinokuthi meseva lihlale nje lingaphumi ukuthi siyazumeka liphakathi. Ngisho ukuthi umnandi ngaleyo ndlela. Se uzalale phezulu kwakhe sephakathi. Yes, interested namkwazi ukuthi yiphi kanti leyo position leyo nizumeke no2 I'm sure nomlalelo lalela ufisa ukwazi. Wonke ama position kuyenzeka ukuthi sesigcina sesilele ngoba sisuke sesichame kanye. All right, but le mpendulo kadokotela i clear uyayizwa kahle. Okay. Sure. Okay, ngiyabonga. Siyabonga. 98.5 in Mary's back.
izinto esingazenza but uthola ukuthi umuntu uthi akuyona ukuhlanzeka dokotela esiphendule in how we do umtavazo topic yethu ke ithinta khona lapho ihlanganisa ke nokuzithanda as well ngikuthembe Mkhize now eThekwini 0861596596 usekakasini Thembi Sanibona njani siphilile kunjani kuwe Ngiyaphila yes so umbuzo wakho kudokotela bengifuna ukwazi kudokotela ukuthi since nginama genital warts ngingawaqeda kanjani Okay. So ama genital warts iyo le infection engike ngakhuluma ngayo earlier on edalwa into ekuthiwa human papilloma virus. Now ama genital warts ay problem because kuya ngokuthi asemangakanani asespread kangakanani ngoba ayamlimaza untomzodwa in terms of amalebe ayamlimaza even nangaphakathi untomzodwa in terms of kuba insumpa it's exactly insumpa ilento ebizwa ngeinsumpa kodwa ke inkinga ke yayo futhi ikakhulukazi ikubeka engcupheni as umuntu wesifazane ye cervical cancer i-cause ye cervical cancer into driver umdlavuza we cervix umlomo wesibeletho kumuntu wesifazane iyona lento lekuthiwa ama genital warts which is a human papilloma virus so intokazi ngingadinga ukuthi ngimbone ngim-assess sibone ukuthi asehamba kangakanani uma esamancane esambalwa siyakwazi ukumelekelela ngokuthi siwashise contact to cauterization of warts into siyenzayo ukuthi siwashise siwasuse kodwa lokho akusho ukuthi angeke aphinde futhi abuye and it depends ukuthi umuntu are they HIV positive or are they HIV negative so lana kudingakala nje i-formal assessment kantokazi and uzodinga even nanokwenza pap smear ngoba ikhona iproof yawo ama genital warts okay yes yeah usobe nawe isikhathi singakanani wesisi so ngiba nawo mangikhulele ephinde ehambe this time around awahambanga akakhona Okay. Oh, okay. All right. So kusho ukuthi uma ekhona during umdavazo azoba bhlungu azoba njani? Well, awabi bhlungu isikhathi esiningi ama genital warts. Kodwa uma kuukuthi akhona and maningi and niyawenza umdavazo kwesinye isikhathi engopha ngoba ayopha kalula ama warts. Oh, okay. Yeah. So yilobo umncuphe nje bawo and angaletha even amanye ama infections not just one ama warts kuphela. Siyawathola ama warts aba super infected with ama bacteria. Kuze kugcine ngempela sekuba isimo sibabucayi yes okay ngiyabonga dosasi number 10 all right no siyabonga so in this instance kusho ukuthi treateni wona upartner wakhe naye ngadinga ukuthi atreatwe futhi well get depend ngoba kuthina usokanga abantu abasokile baba sengcuphene encane yokuthi bawa contract ama genital warts ngoba azinza ikakhulukazi kuyi foreskin kuthina abantu besilisa so if ungenayo foreskin ama chances of ukuthi affect ngaleyo ndlela are very low okay but wena ungaba nawo umthelelo umuntu wesifazane bese umbeka engcupheni yazo zonke lezi zinto athi ngizisho even into ekuthiwa cervical cancer. Oh okay all right uyaphendula kaThembi right ngiyaphendula ngiyabonga ngizothatha number 9 all right indaba ekakasini siyaqhubeka ngoba question onayo khona izinto mhlawumbe ngicabanga ukuthi wena zizokwenza untomzodwa ashise or mhlambe pipini kumnumzane kanti izinto esezingaletha izifo kumbe mhlambe izinto ezihambisana nokungcola as well kumbe okunye kwakho uthi ukuthi akunankinga so dokotela ukhuluma ke about that in case usifice sesiphakathi we've had questions afana nokuthi ukuchamela phakathi kuyenza njani untomzodwa and then dokotela wa advisor so mawufuna ukulalela ithi impendulo lapho ya kwi app ulalele and unga rewind in case you watching this on YouTube. This program is not suitable for ingane. It's Gagasi FM's original sex indaba on Gagasi ngithatha ke uNathi from Respect. Gagasi sabona nathi Alex yaphela mfowethu si right kunjani kwena ngikhola mthiyani sure angibingelela kudog kunjani futhi ngiyaphila sikhona cha mfowethu umbuzo wami la doc uqonde ekuthenini ngicela ukwazi ukuthi mekuthiwa ukuthi kunomunye ubra wami oyehleze sixoxela leyo nto lo mbuzo engukuza ubungozi bungakanani kumuntu wesifazane ozathi meheva nomuntu wakhe lekuchame yena lo wesifazane lo wesilisa kuze kuse engazange achama ubungozi we health noma ngokwe relationship angike ngithi ngokwe health ngoba phela mina ngiyangikholela ukuthi lokho suke kukhona kufanele vele kuphume njengemvelo kodwa manje mengabe lo wesilisa kungasaphumi
kuze kuqede lo wesifazane ekuqala iphele leyo round baphinde uqhubeke mhlawumbe ngesinye isikhathi phinde qhamuke lo wesifazane yabo lo wesilisa engachazi abukho lobungozi obuka khona ekuthenini lento ayiphumi kulo wesilisa. Okay, ubungozi kumuntu wesilisa. Okay. Kukabili bhuti. Ake sibheke ekuthenini yena lo muntu okuthiwa akachami uyafika yini kuvuthwa ndaba ngoba ukuchama kwabanye abantu ukubonakala kwayimbewu iphumela ngaphandle komzimba. Uyafika yini kuvuthwa ndaba in terms of yena imizwa maye ngaphakathi umuntu wesifazane uyafika yini kwi-climax ngoba uma kuukuthi uyafika kwi-climax then uzothola ukuthi imbewu yakhe uma echama ayiphumeli ngaphandle uzothola ukuthi ibuyela ngaphakathi and kwesinye isikhathi iyake ingene even esinyeni uthola ukuthi iphume mayisechama. Kodwa kuyaye kwenzekeke kube khona inkinga zokuthi umuntu wesilisa angafiki kuvuthwa ndaba. So leyo nkinga le isibizwa sexual dysfunction. And yes bukhona ubungcuphe ngoba njengoba imbewu yakhiwa amabhola bese ihlala ezikhwameni ezibizwa ukuthiwa ama-epididymis. Lezi ikhwama lezi nazo ziyahamba zigcwale. So uma kuukuthi awuchithi uba sengcupheni yokuthi ube nama-cyst udonsa amanzi ukuthi eze kuleyo ndawo ugcine ngempela usuba even nezinto ekuthiwa ama-hydrocele and kusheshe kukhathale even amabhola akho ngoba asuke manje sesebenza overtime esecindezeleka nawo. Yeah. Okay. No, ngiyazweleka ayizwa kahle. Ngiyabonga kakhulu Alex. Wena lo bafu. Omunye umngane wami. Umngane wakububuzela umngane. Sure, it's okay. Thanks. Sure, no. I hope umngane uzosizakala. Ngisuka kunathi, interesting question. And then ngiyakuthembela ihleza xa from Emlazi. Hello Thembe. Hi, kodwa njani? Siphilele kunjani kwena? Ngiyaphila, ngiyabingelela lapha e-studio. Sure, sikulalele mama. I just wanted to ask, ngumuntu odla healthy, eat your pineapple, drink your cranberry juice, my fruity, but I just tend to have it discharge nje engekho right, like more often. And I just wanted to find out ukuthi mhlambe lokho kuyakwenza ekutheni I've been like trying because nginumuntu osebenzisa ama contraceptives anything. Doc. Okay. Now uma eya ocansini nomuntu wakhe baya ngecondom noma without a condom? Without a condom. Without a condom. And ungasho ukuthi upartner wakho uyamthemba ngokuphelele akukho mhlambe la aphumela khona ngaphandle? Never suspected. You've never suspected. Okay. So ngizokubekela ngezinto engivamisa ukuyibona abantu uma befika bekhala ngalokho ukuthi baba nama multiple discharges. Isikhathi esiningi kube ukuthi oyedwa wenu akekho faithful, meaning kuba khona ama-infections and inkinga manje ngama-recurrent infections alimaza wena as umuntu wesifazane. If uzothola multiple discharges and anganuki ngisho nakahle, anuka kabi, that quantifies as an infection. So ingcuphe lapho iba sekuthenini leyo infection mayilokhu ibuya kuzogcina kuvaleke even ama-tubes akho. So ngingakubona ngik-assess ngibheke ukuthi yini kahle inkinga in terms of the discharge and then siyilungise inkinga accordingly. All right. Yeah, because I was even starting to get worried with champagne. That maybe the reason why I'm not conceiving. It could be. Ingakho ngisho ukuthi kumele ngik-assess ukuthi situation sihambe kangakanani ngoba unayo proof yokuthi usuku waba nama multiple, discharges. Okay. No, so thatha ama numbers wena and then Dr. uzobe siyakuphendula and then busiyasitshela ukuthi usizakele na. Ngithatha nokulunga now from egama lakhe. Welcome to Kakasi nokulunga. Yebo njani? Siphilile unjani ma? Uthini question yakho noma i-comment? Bengicela ukukhuluma nodokotela. Yes, ukulalela dokotela. Ngaya kuyigayini, igayini yangenza i-pap smear. Wabe sethi ama-results ama-pap smear zinezimpawu ezikhomba ukuthi kuzohamba ngibe ne-cancer. But wathi akubobi i-cancer njengamanje. Then wabe sengibhalela umuthi kwathi mangithenge i-Metrogel V. Okay. So ngayisebenzisa le Metrogel then ngaqala ama-period while ngisayisebenzisa ngathola ukuthi vele akufanele ngime ukuyisebenzisa while ngisema-period. So manje bengithanda ukwazi ukuthi mhlampe ngaba inobungozi somewhere or ijele. All right, doc. Okay. Now into la ebalekile ukuthi i-pap smear ama results akhona untokazi akachazelwanga kahle in the full context. I-pap smear it's either ama results azoba normal or azoba abnormal. Mayizoba abnormal siyake sibheka ukuthi khona into ekuthiwa low grade seal, high grade seal and then bese singenela kumdlavuza. So kuyakuhlukeke lapho ukuthi ingcuphe
isikephi kuyena in terms of ukuthi abe nomdlavuza. So kuyomela iphinde pap smear. Siyake sithi if you find an abnormal pap smear uyayiphinda in 6 months. So kumele aphinde futhi ayiphinde ba compareishe ukuthi leyo pap smear leyo isa abnormal in the next 6 months. Right. I hope uzophenduleka sisi and wishing you but the le best. ukhulume ngama lubricants. Ucream lo agcobayo. Into ebalekile with ama lubricants, you know, kumele kube into water based, not oil based. So meaning ukuthi akhona approved ayinakekelayo ivagina untomzodwa ukuthi angatholi inkinga. Kodwa lawa oil based yiwo lawa limazayo. So mawukuthi ucream noma mawukuthi into esondelene to lotion ngam advise ukuthi akayeke uyigcoba untomzodwa. Topic enye zayo so besikhuluma nje nazo nokuyibhekela njalo. We've come to the end of the conversation yethu dokotela. Utholakala kanjani ke? Ngiyabonga Alex, ngibonga nomndeni wami iGagasi FM. Ngiyatholakala enambeni yami yocingo u063 847 0511. Ngizoyiphinda u063 847 0511. Kule number ngangishela ucingo noma ungisendele WhatsApp wenze appointment uzozongibona and ngiyatholakala even kuma social media platforms as uDr Shabalala. Dr. Nkosinathi Shabalala, thank you so much. Le show ke uzoyibamba kuswele eqaleni ngizofika egcineni yanje ku app Gagasi FM and na ku YouTube. Thank you for watching. Keep them coming. Wangimelela nama topics officers what discuss indaba@gagasi995.co.za. Thanks to the production team Mr. Sego Madlala and Mr. Siphelele Lenzuza. EZICANSI on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. On Mondays at 7, talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.